Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushere and uphinde ukhomente khona le video izokwazi ukufinyelela nakwabanye. Siyikhaya TV2 sibika sisemlazi kaV lapha emarobhothini. Lapho-ke i-MK Party ebikhona igcwele imigwaqo yakhona, iphethe ama-placard besho nokusho ukuthi bakhathele i-gender violence, iy'ngwembe zabo abaziphethe zibhalwe ukuthi phansi ngokubulawa kwabantu besifazane. Kodwa-ke akukhona okwethu ukuthi siyichaze le nto. Abantu abazi kangcono ukuthi bebehlanganeleni kule ndawo bezokwenzani. Ake sibezwe-ke beyichaza le ndaba kulamavidiyo alandelayo. Nginike unobhala wethu nkosami osibhalelayo nathi njengomama bomkhonto kwi-passport ngunazoni ukhiso omuhle makhisikhizazo Amanda hlangana mama base-passport hlangana akuzuba mude ma-comrade isikhathi sesishayile kuyasho ukuthi la i-passport hlangena amagagu wona ma-comrade into endala ukuthi siphume namhlanje sizoma la njengoba simile la emgaqweni sizokhuluma nomphakathi wala e-Passport ngoba ngonyaka odlule ngoMeyi mhla ka-28 sihanjelwe umntwana uWandile wasePhilani. uWandile wadlwengulwa waseyabulawa ekhaya kubo esele yedwa. Kuthe kusuka lapho kwathi nge-weekend edlule sazobulawela nangu-uNuwa kaMkwena, naye futhi obulawe ngesihluku okusolakala ukuthi umbulele ubaba wengane yakhe. Nokuyinto ebuhlungu-ke ukuthi abantu bethu besifazane bayabulawa. Lento isiyandile impela iyenzeka ezweni lonke jikelele. Kodwa-ke thina omama bala e-Passport sithi hayi cha, asifuni ngomama namadodakazi ethu kule zoni yethu, asikuvumi lokho. Ngakho-ke sihlangene la namhlanje sithatha isinqumo salingisa omama abasukuma ngomhla ka-August 9 ku-1956 bathi phansi ngamapasi. Nathi sibona njengomama besikhathi samanje ukuthi kusifanele ukuthi siphume namhlanje sizothi no bail kubabulali babantu besifazane nabantwana. Sizothi justice kulaba abantu ababulawayo besifazane bengakwazi ukuyilwela. Bese siphinde sibheke futhi kwabomthetho sithi sicela ukuthi umthetho wenze iqiniso lamacala alaba ababulewe mawaphenywe futhi aphenywe ngokushesha, sisheshe abagwetshwe abenzi bokubi. Siyabonga ukuthi nangempela leli phulo libe yimpumelelo baphume omama. Umyalezo wethu usimple uthi justice ayenzeke kwabashonile, bese sithi umthetho awenze sure ukuthi uyababopha futhi awubanikeza ibail abenzi bokubi ukuze sikwazi ukuhlala kahle sonke ngokungasabi. Ngiyabonga, ilo umyalezo obalulekile. Sasa-ke ma-comrade siya enkantolo yaseMlazi ngecala lika-No, umbulali uyobe yovela ezokwenza le-bail application. Siyacela ukuthi nisiphelezele, siphelezele olusha, siphelezele omama, siphelezele odadewethu kanye nobaba abangahambisani nalesenzo esibi kangaka esenzakalayo. Siyacela ngokwethu baphumelele, sihlangane enkantolo yaseMlazi ngo-8. Ngiyabonga. Esinabo la yilabantu abathi cela banika ukhizo abathi phansi the message banibukhizo yilabo baba abathi sithi not in our name ukudlwengulwa nokulawa kwabantu besifazane kusasa lokho saye sejiji ngo-8 ekuseni
Siyacela sibe ngobuningi bethu belehanza wethu. Sikhona izinto zethu ze-MK kusasa. Amandla! Sikithela mkhonto sikithela. Gaza mkhonto gaza. Gaza mkhonto gaza. Sikithela mkhonto sikithela. Yaphinda bafazi. Usokufa finish. Umuntu bethatha lethuba abingelele na-comrade umholo khona oqhamuka kumawadi ngokuhlukana kwayo kwi-passport ngula zone aphinde abingelele i-leadership eqhamuka kwamanye amazone ekhona la ngaphakathi kwethu ukuthi sikwazi kule program esiyenza namhlanje okuyi-awareness campaign mayelana ne-gender-based violence okuyinto eyenzeka imihla namalanga namhlanje khona edlobuliwa seyabulawa. So the message izokhombisa ukuthi ne-MK nayo ithi phansi kubabulali, phansi nabadlwenguli abagwethe abenzi kobubi. No pain babulali, no pain. No pain babulali, no pain. No pain babulali, no pain. No pain badlwenguli, no pain. No pain badlwenguli, no pain. Sishakala ngenganga kwethu ukuthi enough is enough. Enough is enough. Sicela i-justice for ama-victims. Bese sicela ukuthi ama-perpetrators abenzi bobubi bagwetshwe banganikwa ibheli. Sisho njalo ngoba nasasa lakhona ejijini siyoqhubeka nawo nomshikashika. Sicela ukuthi siphule ngobuningi bethu siphinde simobilize emawadini esihlala khona siyakhona nejiji phezulu ngo-8 ekuseni. Ukweqa isikhathi ngizocela nje umama wethu omphethe komama benyanda i-unit omama kwi-unit yomkhonto wesizwe la sihlangene khona njengama-information ukuhlukana kwabo kodwa kwasibakhona ligama elisigoqayo sisodwa ethiwa inyanda ngoba inyanda lihlangene kahle ayikwazi ukuhlanazeka. So base kuhlanganiswa wonke lama-information akade ekhona asengena ngaleli gama lapho igama elithi inyanda umkhonto wesizwe Women for Unity. So silala khona nomama wethu ngaphakathi kwethu umama uMaNdlovu abantu bayamazi kodwa namhlanje khona mama uMaNdlovu bese ngibingelele mama Amandla awethu phansi lokubulawa kwabesifazane phansi, phansi nabadlwenguli phansi, phansi nababulali phansi. Viva Mphokotho, viva! Qina Mphokotho, qina! Qina Mkhonto, qina! Siyambingelela Passport Phungula, ngibingelele ne-leadership yonke khona. Balithi sizonehleka nje, akukho kutheni. Sizothi sini nani lo mzabalazo niwenza la, umzabalazo ufuna ngabe kuphuma wonke amafoni ayawenza the way abantu besifazane abalinyazwa ngakhona ababulawa ngakhona. So siyabonga i-passport ukuthi ilokhu isilindile nje sikhomba indlela and wonke umuntu wonke amazoni cishe ayayibona le ukuthi khona abantu abakhomba indlela. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu usizile sakwazi ukuba khona phakathi kwethu. Sizoneseka sizothi nathi mase sinibiza kwawethu amazoni bakithi nizame niphumelele sizolwa nalesi sigaba sihlukumezeke kakhulu ngani zakwethu. Kuba nje umntwana omncane waqeda impilo yakhe ikusasa lakhe emncane kangaka akumnandi enhliziyweni zethu njengenzala abantu. Qina mzala abantu, qina qina. Lapho umama Ndlovu siyabonga leadership amanzi inkuthazo. Siyabonga kakhulu nalokuthi nisuke la nihlala ngakhona nizosupporta nathi njenge-Passport Phungula Zone. Hlangana Passport Phungula Zone, hlangana! Hlangana Passport Phungula Zone, hlangana! Ngizocela-ke oqhamuka kwi-leadership yethu yezone i-mother board awa-organizer. Ohamba nobizo. Mamsindi, sicela nje ukuthi nawe ngelinye ithuba sithanda sami futhi ngizingelele phansi. Amandla awethu. Hayi mina ithandwa zami ngiyayithandela le passport. Ngicela ningiphinqiwe abalezona. Ngiyabonga kakhulu ithandwa zami. Kodwa sikhona nje akukho phinde ngizokusho sabantu besifazane nje simile lapho nje bakithi sithi cha ngoliki thina simbokodo nje yomkhonto bakithi. Kunjalo nje ithandwa zami nime nje Passport Phungula. Amanda awethu. Official leadership hamba nomama Ndlovu. Sizothola i-message of support
from leadership yethu yezone i-motherboard u-our-organizer ngokwezoni comrade uqashi Manta! Chikitela mkonto, chikitela! Chikitela mkonto, chikitela! Phansi nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane phansi! Phansi nokubulawa kwabantu besifazane phansi! Manta! Qina msholosi, qina! Qina msholosi, qina! Yo, comrades, ngibingelele i-leadership yomama base-Passport. Ngibingelele omama abazivakashelile. Ngibingelele o-coordinator bama-wadi. Ngiyabona o-comrade uSiphiwe bakhona. O-comrade 84. Ngiphinde ngibingelele abantu ababaluleke kakhulu emkhontweni. Ekwamavolontiya omkhonto wesizwe. Ngiyanibingelela ama-comrade. Mandla! Comrade, okwami ukufishane nje kakhulu is to give a message of support on behalf of i-Passport Phungula Zone, i-leadership yakhona. Sithi siyi-Passport yonke ama-programs omama afana nalawa siyohlezi siwa-support. Siyacela obaba ngoba sinabo obaba la emkhontweni. Obaba abantu ekufanele babe abavikeli. Kodwa namhlanje obaba bayasatshwa sekuyibona ababulali babantu abathembele ukuthi babavikele. So sifuna ukuthi ke lento ye-gender based violence iqala kumina ukuthi ngiyikhulisa kanjani ingane yami yomfana. Ngoba nami mengizothi ngubaba ngishaya uma wayo endlini naye izokhula yazi ukuthi ukushaya uma wengane kuyinto e-right naye igcine iwumuntu oshaya